Ngimkhumbula uJesu umhlengi, ngimkhumbula amalanga ngihuba ngihambe ngene ihuli
KRISTU. Siyabonga uNkulunkulu engathi siyabonga uNkulunkulu kakhulu-ke ukuthi sikwazi ukuhlangana namhlanje. Ngiyabona khona ngibaningi sibonga ukuthi niphephile endleleni, nahamba kahle, uNkulunkulu wangigcina, nafika entabeni yendlu kaJehova yabonelela. Inkonzo yethu-ke yokuqala le ngiyafisa ukuthi-ke uhlelo kancane noma-ke sesiqale late ngomzuzu engama-30, ngixolisa kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi alikaze libe linki iphasika engigijime ngendlela engigijime ngalo kuleli. Kodwa-ke uNkulunkulu-ke ohlele zonke ngiyathemba azayo ngoba sekwakhiwe mhlawumbe kuyoba ngcono. Kodwa nje umsuku ekuseni umuntu eyakuhle afike ekhaya late, isikhathi sesihambile, sekufanele ukutatazela ukuselela ukuzala. I-program-ke kodwa ngikholwa ukuthi ngizoyithola kusasa, senzela ukuthi abantu bangabi ne-program bayibhukise, bayilahle kusasa sebethatha eyesibili ngoba maningi mancane ngikholwa ukuthi azotholwa abantu abadala. Inkonzo yokuqala-ke le manje enesihloko sayo sodwa esithi wenzile obungakwenza, noma-ke wenzile abengakwenza. Siyakholwa ukuthi izothi phuma inkonzo kuzwakala ukuthi yini le ayenzile abengayenza, yini le wena oyenzile obungayenza, noma ongayenzile obekufanele uyenze. Ithimu-ke yey'nkonzo zephasika zonke ithi yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke, yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke indodana kaNkulunkulu. Ithimu-ke yazo zonke iy'nkonzo, kodwa-ke iy'nkonzo ezimbili, eyanamhlanje neyangesonto, zinethimu yazo nje, yona leyo inethimu yayo. Kusasa-ke ekuseni siyafisa ukuthi ngo-10:45, ngenxa yokuthi abantu abaningi abezayo bazofika kusasa, siqale ngo-10:45 inkonzo. Iqale-ke ngamazwi ayisikhombisa, kuzoba umculo nomkhuleko nekwaya yasentabeni. Niyayazi ikwaya yasentabeni? Aniyazi? Ngoba nabathi bayayazi. Abaphakamisa izandla ngibabona. Abathi bayayazi ikwaya yasentabeni. Ayayaziyo. Kade ngangicela ngifisa ukuthi kube khona ikwaya ebandleni, akwenzeki. Babe bayiphathanisele nabantu abangikhona la, ayakwenzeki. Ngelanga limbe-ke safika-ke eBhamshela, nayazi ibhande yaseBhamshela. Bacula kamnandi, bayithinta inhliziyo yami, ngase ngibapromotha ngaso leso sikhathi. Ngathi bayikwaya yasentabeni, abayona ikwaya ye-branch kodwa yasentabeni. Bazokhishwa-ke amakwaya ama-branch ukuthi bangabe yasentabeni babe ye-branch. Engekho amanye amakwaya, they will remain entabeni choir. Siyahambisana bazalwane. Ngezethi uma niyibona i-program sasa ni-understand, uma kuthiwa entabeni choir kushiwo i-branch ngoba nina abanye anifuni ukucula. Okay-ke kuzoqala-ke kuthule entabeni choir bese bamazwe awu-7. uNkulunkulu asibusisile ngabo abazosiphathela wona. Emva kwamazwi awu-7 isidlo senkosi bese kuba yilunch. Emva kwelunch siyaqala isihloko yayingenasimo
nabuhle ukuba sibuke. Bese kuba ne-break yetiye ngo-4 kube praise and worship, phinde ichoir yasentabeni isishaye ngethulo elilodwa, bese kuba ne-devotion. Devotion-ke inkonzo samkhuleko kufanele yeqe ku-10 minutes. Bese emva kwalokho ngo-16:35 kube nomkhuleko. Bangitshelile-ke abasothomathi bathi bacela ukucula. Kuzozwakala kusasa ukuthi bangabokuqala yini ukukhipha ENtabeni choir bayidemote ibe ibaphela choir. So-ke ikhona-ke bangitshelile bafuna ukucula ngabafaka-ke i-Thomathi choir izoqala-ke enkonzweni yantambama, bese siyaphinda-ke ofakazi bazoqala lapho bawu-4, emunye ufakazi una-5 minutes, bese-ke siqhubeka nesihloko yayingenasimo nabuhle. Ngomgqibelo-ke ekuseni mhla ka-30 inkonzo iqala ngo-8:30 ngoba sonke sobe sikade sidla. Sizamile umusa kaNkulunkulu amashawa ala ekhaya njengamanje awu-51. So-ke angikholwa ukuthi ukhona uzozithola late enkonzweni ngoba enjani ingamele sibize. Ama-toilet abesifazane 9+6 awu-15. Maningi edele emangalisayo ngoba sikanye kanye ngenyangasese. Awobaba awu-8, awu-3 ngapha, awu-5 ngapha, bese kuba-ke nezitshalo zokuchitha amanzi eziwu-6 zobaba, 3. Ngakho-ke ama-break awu-30 minutes siyacela ukuthi isikhathi sigcineke. 8:30-ke kuqala inkonzo, isiyaphinda ENtabeni choir, bese bayinkonzo yokugcoba. Khona kufanele bagcotshwe, bazogcotshwa ngomgqibelo, inkonzo yokugcoba. Emva kwalokho ngo-10:30 kuqala enye inkonzo, basha bayipheka abazosiphathela. La ngingashongo khona ukuthi izoba ubani usiphathela izwi, kusho ukuthi-ke obvious. Bese kuthi-ke ngo-10:30 Thomathi choir, emva komculo nabafakazayo abawu-5 minutes each. Bese-ke umama umpostoli asiphathele izwi ekuseni emva kwalezo kuqala. Bese kuba ne-lunch. Emva kwe-lunch ngo-1 ENtabeni choir ngofakazi abawu-5. Lilandeleke njengoba kulandelwa la ukuthi kuqala kuculwe khulekwe kube ufakazi, ichoir izosukumisa uzoshumayela. So ukuthi ichoir yona sizosidumisela mayisuka nje ichoir la usukuma uzoshumayela. Ethemba liyaqonda. Bese-ke ubaba umfundisi, the evangelist, iphidla kude emva kwelunch kusasa. Bakudla kude-ke usivakashele ungumfundisi esazana naye kudala emsakazweni iKhwezi, uziphathela-ke izwi emva kwelunch. Bese-ke kuba ne-break ka-30 minutes uma kuwukuthi ngibone kahle, ngibona kahle. Bese kuphinda kuba ufakazi abawu-5 minutes each kweyiThomathi choir. Umfundisi waseGoli, Pastor M.A. Jali, asiphathele izwi. Kube ne-break yetiye. Emva kwaleyo break ngo-4 to 5 kuqala inkonzo ofakazi ENtabeni choir. Baba umfundisi udokotela H.A. Mthembu yena uzosivalela inkonzo yomgqibelo ntambama. Ngosuku lokugcina ngesonto kuzoba amakhorasi, praise and worship. Ichoir ayizubabikho ngaphambi kwezwi. Kuqalwa ngo-9. Ngo-9:15 siyaqala
isihloko saleyo nkonzo, nifunelani ophilayo kwabafileyo na? Ngoba phela iNkosi uJesu sobe sigubha ukuthi ivukile, kodwa abantu basebhizi bamfuna kwabafileyo. Emva kwalokho sizodedela amakhwaya asentabeni yasoThomathi. Ayike mina ngizobe ngokohlelo sengibalapha sishela kumama Nsibande yokwenza inkonzo yapheke yokubonga nokusho konke afisa ukukusho kunjalo kuhlelo lwethu. Ngethemba-ke ngizokhumbula kahle nasengibuka ama-programs kusasa. Ngithobeke-ke ngibingelele abefundisi sebekhona, ngibona ubaba umfundisi uDabuti usekhona, baba uDlamini usekhona, baba umphathini uKhoza usekhona. Omama befundisi-ke namba basuke bahlala balahleka nje babonile, balahleka nje. Kanti sesithi-ke makuyizinkonzo enje bathatha unumber 2 noma unumber 3 wehlala bakwazi phela ukuthi bathole inhlonipho ebafanele. Siyabonga-ke kakhulu uNkulunkulu sengimethulile ubabudawude sikuma ndibabheka kamsisana wasengishilo sazana nobabudawude kusuka le eMnambithi eRosborn ubabudawude usiba ashela ngicacise lokho kufanele ngicacise lokho ngoba phela sihlonipheke kakhulu ukuthi abe khona umfundisi azoba kanye nathi izinkonzweni zePasika. Sibonga uNkulunkulu kakhulu ngalokho. Ngibuka ukuthi-ke asivele sibe ready-ke ukuthi siqale inkonzo yethu. Ngicabanga ukuthi akukho okusele ngaphandle nje kokuthi siyacela abazalwane bayazi abajwayele bakujwayele ukuthi baziphathe kahle. Izindlu zangasese senkosi kuthiwe nayisayinage ekhaya ufuna sifakela ngapha obaba kwezinto ezintsha, obaba la nobaba ngale, ngapha kungena umama kulezindlu ezintsha nangale nangiloya mnyango ngenhla kwaloyo. Izindlu zokugeza amathoyilethi konke kula omama siyakholwa kuNkulunkulu. Nginesicelo-ke bazalwane ukuthi nisibekezelele. Emva kokuba siyakhiwe leli linganetheli konokwala njengoba nathi ngithi sengiyabona awodwa bakithi. Linganetheli konokwala kungathi phansi kweshawa lapho exhunywe khona. Sekuzanyiwe-ke zonke izinto akulungi. Namhlanje ekuseni ngavuka ngazi abanye babonile abebela onjiniyela beroof kunezinto abebezifaka bangikhokhisa 7,700 kodwa nanti ngidonsi ngiyabona. Kanti kade kufakwe imali kuthenga opende abayirabha, kuthenga opende abayonke lento kuthiwa bazovala kungenzeki ayikhona kwenzeki. So ngiyacela ukuthi ngifisa konke line nje phela sibone ukuthi abantu sokunetha ulele uze nje ngeshawa phezu kwakho sibone uvuzaphi ukuze abalalayo bangalali kuleyo ndawo. Kodwa njengoba kunje khona sekungcono kakhulu bekunomfula la khahlaza nje kabuhlungu. So-ke kusho ukuthi kuzamekile khona kodwa hhayi ngendlela ngoba likakani phela kangako kodwa sekuyabonakala amatsotsi. Siyakuthemba uNkulunkulu cela sikoleleke nesiZulu siyasho sithi indlu yegagu injani. Angazi ukuthi igagu bani ngoba phela mina akuyona eyami leyo, hhayi akusiyona eyami, ngathunywa mina ukuthi ngiyazi ekabani angizwanga eyenu yakhelwe mina ukuthi amagagu obani mina into yegagu yanele uyakhele nini uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi akahlale endlini ezakhiwe ngezandla hlala kumuntu. So-ke yenu mina kusiyona eyami ukuthi ninayo amagagu kodwa siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi kuzolunga izovaleka. Hhayi-ke kodwa yona ngibeke eceleni
isikhathi ekuseni 9:45 mhlawumbe sizozwa emva kwale nkonzo ukuthi-ke udliwaneni kwenzekani konke ngendlela efanele. Ngicela-ke situle u-121 bese-ke sesiyalisho.